uManana. Manana ubani loyo? Uthulani Manana. Wapi loyo? Hayi waseMpumalanga. Angimazi mina udume ngani. Hawu udume umuntu nje wesikhalanga waseZayoni. Bulawe yini? Ngithi mina ngivumelana nawe mawuthi lezi inyanga awuphenduli yekela ukuvumelana ngithi ubulawe yini uManana mase ukungaphenduli ke uyibuziwe. Akwazi ukuthi ubulawe yini ngoba wafa enenyanga emotweni. Awulinde linda mani ungatatazeli. Wena uManana wakini. Cha. Umkhwenyana wami. Mana wakho umkhwenyana wakho? Yebo. Ushade naye? Yebo. Okay manje washona kanjani umkhwenyana wakho awuphi wena? Cha mina ngangisegoli wangifonela kulosithathu engitshela ukuthi uyahamba. Wathi uyahamba. Mamela Thabani. Ubani lenyanga yahamba nayo? U2+2. Wayaba no2+2 babesuka beyapi? Cha yena wasuka la yedwa eGoli. Mana phendula lokhu ukuthi beno2+2 babesuka beyapi? Bemncwabeni umlaba wayefele umfana ekhonza naye. So babehamba no2+2 umazi kanjani u2+2 kanti uhlala lapho uhlala eMpumalanga? Cha u2+2 kahlala eMpumalanga. uManana wayehlala la eGoli eThembisa. Bahlangana kanjani no2+2 bahamba ndawonye? Angibazi mkhulu mina u2+2 ngamaziswa uManana. Manje u2+2 arif naye vele uvelelwe inhlelelo ukuthi uhambe nomuntu kanti isikhathi sakhe siyashaya so nimsola kanjani? Yethaba ngicela indaba nithi nisola yena. Ngicela ungilalele. Ngathi awungempela kodwa uphendule nawe ngoba lo mbuzo uzongisiza. Yini uthi uyamsola? Kukaningi ekhuluma ukuthi u2+ yena uyathwala ngabantu. Ubani lo mfonelayo? Namfonela lo sisi ngisabuza umbuzo obaluleke kangaka. Nimsabiselani? Ngiyamsabisa siyazi nimsabiselani. Isambane News sibuya nazo sishisa.